Sanibonani, ngiyanamukela eklasini lethu lokuqala. Lona nguMiss ZS Nala, kodwa-ke odume ngelika ZS Ngcobo. Okay, isifundo sethu sokuqala namhlanje ngifisa sibheke onkamisa. Okay, sinonkamisa bethu la. Oku-A, u-E, u-I, no-O, no-U. Nginabangani-ke la abangivakashele. Ake sizwe ukuthi bayakwazi yini ukufunda. Uba ungazozama ukufunda la, shesha mnganami, woza baba. Uviwe angithi? Woza Viwe. Ya-ke baba, funda-ke. Ngizokhomba mina, wena uzokhuluma. Khuluma kakhulu. A, E, I, O, U. Siyabonga Viwe. Uba omunye ufisa ukuzama. Woza boy. Uba igama lakho? Bani? Sizwe. Usizwe. Okay, Sizwe. Ngizokhomba mina. A, E, I, O, U. Siyabonga Sizwe. Uba omunye ufuna ukuzama. Woza Mnotho. Ngizokhomba mina. A, E, I, O, U. Good boy. Uba omunye ufuna ukuzama. Woza Qash. Ya Qash Qasho. Ubani asifunde ke? A, E, I, O, U. Ngiyabonga Qash. Woza Lethu. Igama lomntanami. Nemazi Lethu kuhle wami? Yep. Asifunde ke? A, E, I, O, U. Wozani ke sifunde sonke. Sondelani. Bathe-ke bahlobo bayasaba ukuvela kwividiyo. Asifundeni ke sonke. A, E, I, O, U. Asiphinde. A, E, I, O, U. Okugcina. A, E, I, O, U. Okay ke. Ngizokhomba ke manje mina, wena ukhuluma. Siyezwana? U. I. A. E. U. I. A. Hmm? A. O. Hmm? O. U. I. A. O. E. A. A. O. O. U. U. E. E. I. U. O. I. E. A. U. O. I. E. A. U. O. I. E. A. Okugcina ke? A. E. I. O. U. Sizoshaya ihlombe. Give yourself a clap. Another one. Just like that. Iyo. Nina-ke nizoshaya ihlombe phela iminuthi. Ngoba ngiphethe ini? Ifoni. Give yourselves a clap. Another one. Just like that. Iyo. Ngiyabonga-ke bangani bami-ke, hlalani phansi. Ngibe nenhlanhla-ke bahlobo, ngathola abantwana asebekwazi vele ukufunda. Okay, wena-ke lapha ekhaya onomntwana osamcathulisa, ongakazi lutho nje, noma mhlawumbe ohamba ikreshi kanje, usazama ukumfaka ekuthenini azi onkamisa. Nansi-ke indlela elula yokufundisa umntwana. Ngosuku akafunde unkamisa owodwa. Ngosuku
akafunde unkamisa owodwa. Day 1 sithi hlampe umsombuluko uzomfundisa unkamisa o. Uyezwa mzali? Kamisa o. Okay. Udlule. Day 2 usumfundisa unkamisa a. Uyabo? Day 3 sisekhaya njalo angithi usumfundisa unkamisa i. Day 4 usumfundisa unkamisa e. Kuday wokugcina usumfundisa unkamisa u. Awukhuluma okuningi. Woza mngani wami, uyambona lo u-o ngakusasa. Ngithe uba lo hlampe usazi hlampe akasazi. Usumfundisa okunye, umfundisa okunye uze ufike ku-u. Uma usumfundise ku-5 u-a, e, i, o, u. Okusho ukuthi kusuka kumsombuluko kuya kulesihlanu. Ngesonto elilandelayo ke mngani wami mzali, usuyaqala-ke manje uyayixolisa le ndaba. Usuyaqala-ke manje uyayixolisa le ndaba. Usuyambiza, usumhlalisa phansi, usuyaqala ubhala u-o. Konje ngangithe ubani lo? Asho umngani. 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 Asimukhorekthi. Vele azokusho akuyikona. Ngaphandle-ke uma ephiwe. Kunabantwana abazalwa vele nje be-gifted. So, uzobe usuyamtshela ukuthi lalela-ke mngani wami. U-a lo, u-e lo, u-i lo, u-o lo, u-u lo. Bendawonye babizwa ngokamisa. Obani mngani? Okamisa. Ningasinaki-ke isandla sami simbi sidalo. Okay. Uma usumtshelile lokho kumngani wethu, usuyamtshela ukuthi yabona-ke mngani wami, ngizokutshela namhlanje, ngikubuze kusasa, ngikubuze nakusasa, ngikubuze nakusasa, ngizokubuza kawu-5. Uyezwa? Ngizokubuza kangaki? Asho umntwana uthi kawu-5. Tshela ukuthi ngizokubuza kawu-5. Nangu unkamisa o. Uma sibhala unkamisa o, mngani wami usuyamtshela. Sithi ndingiliza o. Ishoni? Ndingiliza o. Phinda. Ndingiliza o. Ebese mawuqeda umcele umntwana ukuthi akwenzele u-o ngesandla sakhe. Aningenzelani bangani u-o ngesandla senu? Ngenzeleni? Uzomisa into kanje. Umntwana labe nginabo bayasaba ukuvela la efonini. Okay, umntwana uzomisa into kanje. Undingiliza bani lona? O. Undingiliza bani lona? Ukwenze lokho mzali kusuka ngomsombuluko kuze kuyoshaya uLwesihlanu umfundisa unkamiso wodwa. Khumbula sekuyisonto lesingakuleli lesibili. Elokuqala umfundise bonke onkamisa usuku nosuku nosuku udlulela phambili. Kuleli sonto lesibili usugxulisa owodwa ngesikhathi. Ngiyabonga. Okay, bahlobo bami. Ebese ke mhlobo wami omdala mzali. Nezinombolo senza okufanayo. Usuku lokuqala uzomfundisa unamba 0.
Usuku lwesibili umfundisa unamba 1. Usuku lwesithathu umfundisa unamba 2. Usuku lwesine umfundisa unamba 3. Usuku lwesihlanu umfundisa unamba 4. Usuku lwesithupha umfundisa unamba 5. Ngosuku lwesikhombisa, shuthi Saturday, umfundisa unamba 5. Okay. Bese ngesonto elilandelayo mzali, usuyaqala ke manje ugxilisa inamba ngayinye. Uzomeqa ke unamba 0 ngoba uzodidanisana nobani no-O. Ngesonto lokuqala okusho ukuthi uzomfundisa unamba 1. Ukuthatha leli. Uzomfundisa unamba 1 nonkamisa O. Sonto lonke mawakhe. Sonto lonke nje ufunda unombolo 1 nonkamisa O. Nombolo 1 nonkamisa O. Isikhathi esihle kakhulu sokuthi umntwana agrespe isekuseni. Vukani ekuseni, alungele ukuya esikoleni, ageze warawara, izinto enzenza ekuseni. Meqeda nje ukudla fast. Beka iphepha nepeni eduze kwakhe, angibhalele phela u-O, abhale, bhala u-1, abhale, hhayi-ke mntanami, ufunde kahle esikoleni, number 1, good boy. Ahambe umntwana esikoleni. Ngiyazi isikhathi asinaso ekuseni, but lokhu kuyasiza kakhulu. Simpintshe isikhathi ekuseni uma ungakwazi. Uma ungeke ukwazi, kwenze njalo ngaphambi kokuthi alale. So uma uzazi ukuthi wena usebenza, uhamba early, awunaso isikhathi, sakhe-ke ntambama. Before nje alale, akabhale unkamisa O, abhale unamba 1, bese yalala. Kuzoba kuwena-ke mzali ukuthi ithuba ulithola nini. But umntwana kufanele akwenze on daily basis. Kanjalo liphele lelo sonto elilandelayo usumenzisa unombolo 2 nonkamisa A. Yayibona indaba? Isonto elilandelayo sokunombolo 3 nonkamisa E. Isonto elilandelayo sekunombolo 4 nonkamisa A. Ngesonto elilandelayo sekunombolo 5 nonkamisa U. Bese uyabuya uzothi we mngani wami, we Siponono sikama, we handsome, we bani nazi-ke iy'ngane siy'teketisa kanjani. Umbhalele nje kanje njengoba ebhalile umisi. Ingabe unamba 0 ufana nobani la konkamisa? Obese yisholo kwenkosi yami uSiponono athi ufana nonkamisa O. Bese uyamtshela ukuthi mnganami-ke uma sibala siqale sithi 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yayizwa indaba? Umntwana uzobe seya-understanda ukuthi unkamisa O, lowo nkamisa uyafana nonamba 0 kwizinombolo. Eklasini elilandelayo-ke bangani, ngizokufundisa-ke ukuthi ngenkathi umfundisa-ke umntwana labo nkamisa, eyiphi indlela ebalula ukuthi kuhlale ekhanda lakhe. Ngiyabonga, ngizocela ningiphe uthando bazalwane ngokulayikha, ukusubscribe nokulandela for amaklasi alandelayo. Ngiyabonga kakhulu. Asifunde isizwe simnyama siye phambili. Amen.